Umuntu wakho ubani baningi abafana. Oh, isebe kanti vele. Sekukuwe-ke ukuthi ungibiza ngani kodwa baningi abafana. Uma uthi umuntu wakho awukhulumi phela. Ngoba uyazi singikhuluma ngoba umuntu wami. Asikusisingaze kumele ngimgagule igama lakhe. Hey bo baningi abafana njengoba ngisho nje. Chaza Umncane ukuthi umuntu attitude, okhuluma ne? ngayo umuphi. Ubhizi kahle kahle empilweni vele ngabafana uzunyane attitude. Sekuwakho-ke ukuthi ungibiza ngani. Oh, okay. Uyazi-ke sikhuluma ngobani asikusisingaze ngimgagula ngegama. Angazi-ke mina-ke shothi asikhulumi ngoba umfana okhuluma ngayo. Okay, umfana kube ngumusa. Ufuna lokho okufunayo nawe. Angizwanga. Ngizwe kahle. Hayi angizwanga mhlawumbe ungamona uphinde. Ufuna lokho ngikufunayo na? Oh, okay. Lela phente engathola lapha emotweni lakho. Awuzithandi sisi, uvuma indoda ikulala emotweni. Yini inkinga? Ayikho inkinga ngishilo njengathi ngifuna lokho kade ukufuna nawe. Oh, ufuna ukuthi akulale nje kuphela? Ngifuna imali. Akuyona nje lento Imali? Akasebenzi nje. Kodwa bekanginika nje. Ngiyanibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So sivakashele-ke namhlanje njengoba nibona ngihleli nodadewethu ngala uzosichazela kabanzi ukuthi why like ekhaya namhlanje. So-ke sike sizwe singabe osiphatheleni. Sabona kunjani? Yaphela sizwe njani? Ngiyaphila nami ngicela ukwazi igama nesibongo negama lendawo la usuka khona. Uzidla kaMthembu ngihlala kwaMashi. Uhlala ka? kwaMashi. Oh, kwaMashi. Okay, ukhulela aMashi. Yebo ngikhulela khona. Oh, okay. Ngicela-ke ungihlaziyele ngobudlelwane bakho nomuntu wakho. Beninjani? Nahlangana muphi unyaka? Niphathene kanjani about? Ubudlelwane bethu bebubuhle. Singafiki lesikhathi engikuso njengoba manje lento engilethe khona la. Okay. Sahlangana ngo-2019 naye. Yonke leminyaka beyi-right kodwa iqale last year, yes. Okay. Ngiyela ko June ngabona ukuthi sengathi khona okushaya amanzi kodwa-ke ngaziba nawe uyazi uthando melike enhlizweni ngokungayinaki into eziningi. Ngaziba thili-ke nawo-ke manje sekukhona sengibona sengeke sekukhona engikusolayo manje. Bese nize naba nabo umntwana? Yebo bese sinabo abawu-3. Oh, okay. So mhlampe-ke ekhaya ngiyazi ukuthi nakanjani bayamazi. Uke wavela-ke ngokusemthethweni-ke manje? Yebo beke wavela ekhaya. Oh, shuthi uyingoduso noma usushadile? Ngizothi ngingoduso uvelile ngoba besasebenza so kwafika lesikhathi sokuthi aphelele umsebenzi kwanzima ukuthi aqhubeke. Yo, beningahlali ndawonye? Ngoba singahlali ndawo beyivakashelana nje. Kube njani umzima usuqala impilo entsha esephelele umsebenzi? Because I'm sure nje ukuthi esasebenza bewungaphili ngendlela oqala ukuphila ngayo esephelele umsebenzi. Yo, kwaba nzima sisafuna uqamba amanga. Kodwa-ke lucky-ke ngoba nami bengisebenza kahle. Ngazama nje ukuzibamba kahle ngavele besibambisene sobabili besibringa something etafuleni. Oh, benihlangabezana? Yebo, besihlangabezana nje ezikhambisa iy'ngane. Enye-ke futhi engicabanga ukuthi i-challenge leyo ukuthi ube umuntu wesifazane wedwa osubhekelela indlu la ukhona nomuntu wesilisa. Kukhona umuntu wesilisa. Bekunjani-ke? Nje yonke into iyaba nzima, yonke into isiqamo iqala vele. Kodwa mase utshona inhliziyo ukuthi no yazini yile simo ngibhekene naso manje. Angibhekani naso. Kuyenzeka mase usuzitshenile. Ayikho into engenzeki. Sure. So ekhaya lakhe bakuphethe kanjani? Ngabe ngidlala ngengingilo kuze ngengelozi zabantu. Bangiphethe kahle ba-right abanankinga bakithi. Bayithanda ingane zabo. Bayathanda ngoba nje eziwu-2 vele zihlala nabo. Eyodwa ihlala kumina. Oh, okay. Mhlambe-ke inkinga iqala kuphi-ke? Wenzeni? Ubambeni? Uzweni? Noma uboneni? Kwenzekeni? Why ule ekhaya namhlanje? Njengoba ngile ekhaya namhlanje emotweni yakhe ngiqala nje nqa. Ngoba noma ngeke ngithi ngiyangiqala. Bese ngibothi nama-calls awa-answer eceleni menginaye. Mekhala ifoni. Useyagquma umuntu ushona ngaphandle. Kanti funa ngihlala phezu kwetafula ingenankinga nami ukuthi meyikhala ngingayithatha ngi-answer noma ngiyikhala ngithi awu babakhe nansi ifoni. Kodwa manje ifoni besihlezi eduze kwakhe and always silent. Nganginothisa lokho kodwa ngathula ngavalela ngaphakathi ngoba ngithi angifuni ube lo muntu osifazane okhulumayo olandelayo zonke izinto. Okay. Imoto-ke ubengenayo, imoto ade isebenzisa sikhibekwe yami. Mengithi ngiye emotweni ngifuna ukuyisebenzisa, mengithi ngiyafika amacici. Hayi ngathi akona wami. Ngiyazibona ukuthi angogqoki lamacici mina. Bese naqamba amanga athi, "Oh, ngihambe ngiyeke ngifike ngimbuze
ngingayibambi-ke manje because sengiyahlanganisa isinomeni qale ngama-calls Yes. sokwamacici emotweni yami yiloto nje yangizwa ukuthi ngifuza ukuthi emotweni yami pho ngithi mengimbuza isibakhe awaba amacici unolimo oshelelayo-ke bakithi Okay. athi nje amacici ubewathengele mina kade awathenga so ubele wakhohlwa ngaso sonke isikhathi ukunginika bese mengiwabuka amacici Amacici uma wathenga awathengi ehamba kube ngazuthi asegqokiwe. Aba la inamathiselwa into zakhona ilonto nami yangixa ubuwathengele mina athi yes ngithi awekho ekhalibhothini awekho kule nto le phekha liyakhona wayihamba lose kanjani hayi azame agoqe athi segcine sethini maybe mhlawumbe kungenzeka ukuthi osisi bakhe since kade vashele kubo. Okay. Ngithi mina kanjani ngoba uthi amacici wathengele mina athi akhona vele emina amacici engawathenga. Ngithi ngizocela ukuwabona athi sifane uzongikhombisa ntambama. Okay. Mefe ntambama lakhe ngaphela afike namacici but ubuye umqondo uthi unamanga lo wathengile lamacici same time. Uqamba amanga lo muntu wathengile amacici uwathenge manje unamanga. Esasebenze wayekwazi ukuthengela amacici. Wayekwazi ukungenzela izinto zonke ngangakhali shame. So bathe sewathengile ngisho uthi amazi for lawa ayihlangani lento. Okay, sifine lungile. Anganamatheli cause ngoze ngimqhelisa abantu okuqolisa indoda. Kodwa senginako lokuthi akusahambi kahle. Kanti kuzosekhambile hambe nesikhathi futhi ngithi mengithi ngifice ipaint namakhondom apha kwesihlalo. Emotweni cause lapho imoto ngizohamba nayo yayikade kunodaka ngayizolo so ngithi othi ngivuthulule and ngiyabo sengijahile wena msekungivuthulula nje. Mengithi ke nanto amakhondom ngithathe ngenduku ngifike ngibuze ngifike ngibeke nje phambi kwakhe. Ngithi khuluma konke. Sure. Athula abakaze athula abothi ngiyadinwa ke manje so mase ngidiniwe yazi ukuthi kusose ngidiniwe umuntu ethi khuluma konke ngifuna ukwazi abakazi bese ngiqala abdong ngithi kusukela kuqaleni ifuna kubika sahlala phansi bese sihlala ekhukhweni usinama calls wa answer yo ngingawazi usunendlela yokuthi uyaphuthuma usemajita entathu ungayenzi amajita akho nebubloma nayo lekhaya mengithi manje wena usukhuluma ukuthi ubuphumile namajita bekuwukuthi okay akukho wrong lokho kufanele kodwa ke uqale late ngesikhathi eswrong into wathi ngaza ungijwayeze kwayona sekuqaleni ngathola amacici wangenza isilimo hamba ngithola amacici wathendela amacici ukuthi bekwawasisa kodwa wena akhona amacici wangithengela wona utshwethu wena iwona because bengakakhombisi vele bengithi la macici waba ngakhuluma ngingangikhombisanga ukuthi awakuba hayi wathula ke waqala wabakaza but wagcina ngitshela ngiqiniso. So njengoba sazi sonke ukuthi ama-relationships abantu abasuke bethandana baney'ndlela zokuxazulula inkinga zabo. Abanye mekuthi kushubile ngempela bayahlala phansi bakhulume balungise. Abanye baney'ndlela zabo abalungisela ngayo. So nina mekuwukuthi benibhekene nenkinga because nginesho ukuthi akuyona inkinga yokuqala le bengimani qala nibhekana nayo. Zikhona nezinye ngaphambilini nayixazulula naqhubeka ne-relationship. So benike nixazulule kanjani? Mhlawumbe ngenze ukuthi benihlala phansi nixoxe niphume nesixazululo enizovumelana ngaso noba u2 noma into beyizilungela ngale ndlela enye nikhethile. Benenza njani? Behlala phansi into sixoxe. Nanokuthi sesikhathi bekube kungisiza mina ukuthi angivele ngithini no it's fine. Ngenze ngathi anginakile ngoba ngiavoid indaba kule ngikhuluma njalo umsindo yonke lonto because ngikholelwa lento ekuthani uma umuntu ohlezi okhuluma into esifazane indoda iyahamba. So sesikhathi bengibe ngiyibambe mina ngithi no noma ngizwe ukuthi akumele kodwa ngithi okay ake ngenze lento because ngiyambona ukuthi mengithule uyajabula. So angenze lento yena ayifunayo kuze kuzohluba ukuthula la. Noma ngisha phela ke kusuka esifazane uyibamba ishisa so bekuba njalo vele. Yo mhlambe ke emva kokuba kade ubuzile ke manje ukuthi okay ngitshele yonke into because nakho ngiyazibonela ikhona indlela abuya ngayo wazoxolisa noma kwathule engazi ukuthi nje akaze kuze kwenzeke lutho naqhubeka nempilo wathula kuleyo day wavele wahamba waya kubo wafona wathi ukubo uzocela ukubuya kusasa. Angizange ngibe nasikhathi futhi ole ngibuza emqondweni kwadlala ukuthi nje kushuthi kuleyo ntombazane. Okay. Ngayivala emlomo wami okay ngiyamazi vele isikhathi mesikengingeni athanda ukubaleka ngoba uyanqena ukubhekana nenkinga akafuni ukukhuluma uyilowo muntu oyigwala obalekayo. Okay. Ngathula kanti bathi sebuya emqondweni wami waba nokuthi okay yazi ngiyamazi uthanda utshwala. Othi ngimthengela I think iphole kuthani Martin bani uyayithanda utshwala. So lo utshwala ngamthengela bona. Ngiyazi vele ukuthi kuzoshesha vele. Ngamthengela waqala ukuthi wazi like mama kwenzakalani. So nga-exercise ukuthi mina yonke into right ngidlulile ngamtshela ukuthi no I understand umuntu osilisa ohleze umuntu osilisa but emotweni yami
cela ungaphinde uyenze leyo nto. Ngenza njengathi yonke into right. Akaxolisile nje la kusho lutho but ngamkhulula ukuthi it's fine. Isona thuba uyalikhipha ukuthi uyaxolisa njengoba ngisho manje. Ngathi noma ngabe yini eyenzakalayo but ayi emotweni yami umuntu esilisa futhi ohlezi umuntu esilisa and ngiyabona ukuthi ngona ngibona ukuthi usebenzisa nama-condom. It's fine. Kodwa le nto ngicela ungihlonipha akube iyagcina. Okay. Asiqhubeke nempilo sekuba-ke izinto eziseceleni. Hayi ngiphekile ntandokazi yonke into right nami ngogeli so ngifuna nje kucace abone ukuthi no abe nethemba ukuthi no manje umama uxolile ngangishise ngamanzi kwenzeke lutho. Ayi kwadliwa ngale ngichathi ngiyaphuza nami yaphanti mina ngiyazi semqondweni ngiphelezela yena wathi eqeda khona kwayima ngidonsa ifoni adonsa umuntu ongavula. Okay. Ngoba inhloso yami ukufuna ukuthola ukuthi kahle kahle ke ubani lona osibangakhi noma yabo mengifica igama elibhalwe okuhle mengithi ngingena down kumaphumulo kuzwa ukuthi profile pic ayikho but mawungena ngale ubona kwi-media awu kuyasendela into ekanjeni awu alright okay ngibuka ama-chat ngibothi koze kungibambe kenkingeni yozavuke mekuba uyavuka lo muntu donsa inamba ngifake efonini yami. Okay. Ngithatha le phone ngithi mengisuka ngibotha lo sisi lo okuhle lo ndini mengimfona ifoni yami mhlambe uzoyi-answer sheshe noma mhlambe uzongakanti mengifona umuntu wakhe mhlambe uzophuthuma ibamba ngifone Sam amajethi umuntu wakhe athi me-answer nje athi sithandwa sami ngithi mina hayi-ke yile sesinye-ke isithandwa sakhe lo muntu ethi sithandwa sakhe leso sijwayele lesi athuli ngithi sesingicela ukukhuluma nawe ngizile ukuzola ngiyintombazane untombazane cela sikhulume nje njengamantombazane wanginika i-attitude. Okay. Ngathi mina uzowehlisa kumoya ngoba ngikho lapho. Nalo muntu onginikela yona i-attitude mfethu ngeke ukwazi sisuka kude naye. Wavela wathi senifikile leni yakhona. Ile ngezwe khona umoya ukhuphwa ngithi lo ufuna ngilo kanti angifuna ngifuna ukuthi lento angitshela angizile kanjalo. Ngathi ngimbuza ukuthi nenzana nalo muntu. Hayi waqala wathi asenzani lutho. Ngathi pho wayethi sithanda sami wathi ngoba ngijwayele nje vele ukuthi mengifonela ngithi sithanda sami noma athi baby. Asenzani lutho aphike nje ngithi mina uyaphika wathi nje hayi ngoba besifonelana vele sibizana ngosithandwa baby bani kanti wena ukwenzini lokho kwabanye abantu angibuze kanjalo. Ngibuka ukuthi ugeluke emandleni isifani bishiye phansi thatha ifoni ngifaka efonini yami so ingakho ngifike lana ukuthi ke ngicela ngifuna ukumbona lo okuhle ngoba hayi ungimise kabi lalela okuhle-ke sizeza zamumfonela samthola ukhona futhi njengamanje kuyikona ukuthi ngilinde imvume yakho ukuthi ngimlande okay usalindeni ngiyacela silandelene. Sifuna sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami so udade wethu ngala uvumile ukuthi sijoyine and nginethemba ukuthi ngenzeka kwazi ukusiphendula mekukuthi khona imibuzo esinayo thina sifuna ukuthi simbuze yona so ke sike sizwe ukuthi ngabe uzohamba kanjani sabona kunjani. Ngiyaphila sesinjani? Ngiyaphila nami ngikwazi igama nesibongo negama lendawo la usuwakhona. Ugama lami okuhle ngwadlamini ngisuke eNtuzuma. Okay ngikhule eNtuzuma. Ngikhulela eSwatini ngaseSwatini mina. Ubuye nini wazala? Last year March mangaxamama. Okay uyamazi udade wasingala? Ngiyamazi. Umazana kuphi ongitshela? Ngambona ephathini kade ngihambela umngane wami uzodwa umngane wakhe kahle kahle kodwa nathi sibangani kodwa akazi ngambona lapho ke. Wena umngane nozodwa uzodwa okumngani wakhe and nawe umngani nozodwa kodwa yena akazi. Okay so njengoba ula ucelile ukuthi simlandele wena ukuze azokwazi ukuthi akhulume nawe nje ekubuka ubuso nobuso ngoba uyachaza ukuthi uke waba ne-conversation engatheni nawe over the phone and nangayiphetha kahle ingxoxo yenu ngesimanga sokuthi wakhona owaphakamela omunye so manje wabona kungcono mhlambe kungcono ukuthi sivele sihlala kanje ubuso nobuso sibhekene ukuze ezoba nesineke sokuthi akhulumisane nawe so ngiyacela ukuthi isikhathi sakho nje umlaleli ukuthi yini la kubizela yona. Okay ngiyabonga ngiyacela ukukhuluma. Sawona sisi. Njani? Siyaphila njani? Ngiyaphila. Kungani uphika la ngikufonela ukuthi kanti uyatshelana nomuntu wami? Umuntu wakho ubani baningi abafana. Ifeve kanti vele? Sekukuye-ke ukuthi ungibiza ngani kodwa baningi abafana ukuthi umuntu wakho awukhulumi phela.
Ngoba uyazi singikhuluma ngoba umuntu wami. Asikusisebenza kumele ngimgagule igama lakhe. Hey bo baningi abafana njengoba ngisho nje. Chaza Umncane ukuthi umuntu attitude, okhuluma ne? ngayo umuphi. Ubhizi kahle kahle empilweni vele ngabafana uzunyane attitude. Asekwakho ke ukuthi ungibiza ngani. Oh okay uyazi ke sikhuluma ngoba nasisisebenza ngigagula ngegama. Angazi ke mina ke shothi asikhulumi ngoba umfana okhuluma ngaye. Okay umfuna nikube ngumusa. Ufuna lokho okufunayo nawe. Angizwanga. Ngizwe kahle. Hayi angizwanga mhlawumbe ungamona uphinde. Ufuna lokho ngikufunayo nami? Oh okay lela phente engathola lapha emotweni lakho. Awuzithandi sisi uvuma indoda ikulala emotweni. Yini inkinga? Ayikho inkinga ngishilo njengathi ngifuna lokho kade ukufuna nawe. Oh ufuna ukuthi akulale nje kuphela? Ngifuna imali. Ayiyona nje lento Imali? Akasebenzi nje. Kodwa bekanginika nje. Oh, eyithathaphi ngaphela akasebenzi. Yimina osebenzayo, yemsebenzi wakhe ngempela. ngempela. Bayithathaphi. Kodwa kusala benginika mina imali. Ikona nje ukuthi incane. Ayikunelisi. Oh, Goldika ne. Ingane isebenzele ekhaya. Oh, okay. Sekuwena uthi ungibiza ngani? Uwe lo wadulubhizi. Weze ephathini wabona indoda. Wasukuma naye. Nakhona ephathini umenyiwe uyaphinda futhi uzothatha indoda yalapho lo liyade ngimanye khona umngane. Hayibo mina indoda kanikeza umngane akho uzodwa. Angizwa. Ngizwe kahle. Wanikezwa? Uzodwa. Uzodwa Uye lo wanika. wahlanganisa? How? Oh, okay, kuzodwa wakuhlanganisa. Ulula ngalowo ndlela ethi wena kumele uhlanganisele indoda. Hayibo. Yini sisi awunandoda noma lapho lothi uhlala khona kontuzuma wekho amadoda uzuyahlanganisela nje kabi futhi amadoda akhe. Oh hayi uyagijima vele. Uzodwa wathini kuwena ekuhlanganisa noBongumusa? Ubongumusa ngisho? Yes. Oh wathini kuwena ekuhlanganisa noBongumusa? Uzodwa wangimema wasisambise ephathini. Yes. Kunephathi yomngane akhe. Sahamba ke saye ephathini kade kune break. Okay. Saba sephathini then ke uzodwa wasuyangitshela sisephathini wathi kunogayi la. Yes. Gayi ujola nawe. So ugayi umthandela mina. How? Nawe walula ngaleyo ndlela. Intombazane ifike ikudayisa. Hayibo uzodwa into ayisho kimi wathi wena kokuqala nje lo muntu akakulobolile. So ngangizothini ke sisho ukuthi nami noma ngathiwa ubengangilobolile kodwa ke correct seyilobolile sekukuninga kwenzile ekhaya. Kodwa noma kuthiwa ubengakwenzile lokho wena uvunya ukuthi uhlanganiselwe yini intombazane yomunye umuntu wesilisa onomuntu owaziyo la usukhombisile. Uzodwa unemali uzonginikeza imali. Oh wena usebenzela imali kahle kahle. Ngishilo nje ngathi ayikho into ethena akulona uthando vele into yethu. Uzula la emotweni. Na. Useke waxwana noZodwa before? Futhi ngcono ngoba besebenzisa nekhondomu ke. Kuyangithusa nokuthi ukwazi ukwenza lento ayenzile. Mhlambe ungenze ukuthi khona la omnyathela khona wanganaka. Engabe yini nje sisi? Ngicela ngiphe inamba yaZodwa. Ngicela ngiphe inamba yaZodwa. Ngifuna ukucheck akuyena ukuthi isikuphi isizathu. Angeke ngibuze imibuzo eminingi nje. Ngifuna ukwazi ukuthi isikuphi isizathu sokuthi enze lento ayenzile. Ngicela nginezele inamba yaZodwa. Ngibona ukuthi sikhona isizathu sifanele noZodwa. Ngiyadinga ukwazi. Ngiyacela. Mhlambe khona into oyenza wanganaka ukuthi uyenzile. Uyaye ngabuyanga kimi ukukhuluma nami ngophela into sabangani. Abangani bakhe aphathi baxoxa. Ngenzeka ukuthi mhlambe wathula. No, ngiyacela ukuthi nisifonise. Sorry. Ngicela nisifonise. Yibo. Kulonyaka zijike kakhulu izinto. Ingabe ubaba wengane akafuna ukondla? Khululeka, ungakhathazeki. Izinyembezi zomntwana zizomenza ikhiphe le mali. Uthatha izinyembezi zomntwana uyihlanganise nalo muthi obizwa ngezinyembezi zomntwana ebese uyawukhulumisa. Njalo mayithola imali uyohleze ecabanga ngengane yakhe. Kulonyaka bazoyikhipha le mali. Ufuna ukwazi utholakala kanjani? Sondela mzala ukuze ufake i-order lakho babhalele noma bafonele eBlack Life Traditional Pharmacy u-062 219 7748. Adeliver noma ngabe kuphi. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Hello? Yebo kunjani? Ngiyaphila nami. Ukhuluma noStufuza Dlangamandla Zulu from Black Life TV. Singakhona ukukhuluma? Yebo, ayikho inkinga, singakhuluma. Ngiyabonga. Uzodwa igama lakho?
Yebo, kunini kodwa. Oh, all right. Sikulalela ku-Black Life TV ngaphansi kohlelo elithi umfunani umuntu wami. Unabangani abawu-2. Ngicela ngikhumbule igama. Zinhle. Uyamazi uZinhle, right? Yebo, ngiyamazi. Oh, all right. Umngani wakho? Yebo, umngani wami. Oh, okay. Mana-ke, khona into enje phansi kwento enje. uZinhle unomuntu owuBongumusa. Bongumusa igama lamuntu wakhe, uyamazi, right? Ngiyamazi. Okay. Uthi-ke wena uye wenza ipati and ephathini wasumema Okuhle. wasumema Okuhle. Uyayikhumbula iphathi enjalo? Ngiyayikhumbula. And Okuhle uyakuveza ukuthi wena wamhlanganisa noBongumusa. Is it true? Yebo, sithi ngamhlanganisa for some reason. Ngicela ungitshele lezo izathu lezo. So sithi uZinhle umngani wami. Okay. Ngiyamthanda. So into eyenza phakathi kwami naye kwakubuhlungu kakhulu. Shuthi unemali. Yebo? Yes. So njengoba enemali izinto ngazo mhlawumbe uyasebenza and then enye imali ithola kuzindla yakhe. Oh, okay. Ngoba sebenza nje ngifike kuyena as a friend ngimtshela ukuthi ngiyacela kanje ukuthi ungole no 20 rand ukuthi uphinde usinga since ngivele ngihlale bese. Okay. And ngiyazi nanele. Yes, ngenzeka ukuthi ngaleso sikhathi wangenamali yokudla. Yes. Okay. So yena akazange angiphenduli kahle. Wavela ngitshela ukuthi mina ngi-useless warawara ngihlezi ngingenamali ngihlezi ngizocela imali kuyena. Kanti angikwazi nje ngiyithande. Nami-ke ngaplana ukuthi ukuze ngizoba right nami ukuze nami ngizoba right emoyeni wami. Angitshela ndoda yakhishela umngani wami and lokho ngi-right ngakho ngiyajabula futhi. How? Ngesimanga sokuthi akakunikezanga imali yesinkwa. Angiyithanda ngalokho mina noZinhle siyazwana kakhulu. Kodwa ngenxa yesinkwa ngaleya ndlela ngaxela nami ukuthi awukonke lokhu asikusuka ukuthi akutshela ukuthi useless. Mina naye siyazana ukuthi sisuka. Yes. Nami-ke nami ngangenayo into engayenza. Ikona lokho engakubona ku-right and right nakho. Wow. Okubuhlungu kanjena pho. Wow. What if uZinhle wayengenayo imali futhi lokho serious? Okay, ngiunderstand-ke vele ukuthi wakhuluma kabuhlungu mayethi useless ngokusebenzisela amagama. But what if wayengenayo vele imali? Why uzumcabangela ukuthi Kwakufanele ngitshele kahle ukuthi ayitho mina ngaso isikhathi leso anginayo imali. So ngeke ngikwazi ukunika imali kanjalo kanjena. Bese ukuthi nami ngiyayibonela ukuthi imali ngiyithatha. But awendlela ngiphendula ngayo angizange ngize ngiyithande. Okuhle-ke ukuvezile ukuthi wena wamhlanganisa noBongumusa. And mina bengifuna ukwazi isizathu sokuthi wenze lokho kumuntu othi wena ungumngani. Namanga kwabona umngani lo. Angithi nami ngafika kuyena ezumngani ngacela imali ezumngani yena ngangicabangeli. Wena uZinhle umthandi yini? Ngiyamthanda uZinhle. Okay, ukumthanda ukumhlanganisa nomuntu wakhe, uhlanganisa Okuhle nomuntu wakhe, ukumthanda uthando lokho. Ukubiza ngothando. Uthando. Futhi anginkinga nakho ngi-right. Okay, njengoba manje Naye izinto ngisafuna ukumzisa ubuhlungu. Nami angizange ngize ngibe-right. Usafuna ukumzisa ubuhlungu? Aphelele ubuhlungu omzisa bona. And ngemali yami kahle kahle kusho mina emholweni nami bekumele ngikubale nawe phezulu kwengane zami lezi enginazo. Ngicela ungimambele. Mina angiyedaba. Ngathunga memeza uzugcinele. Wezodwa. Ngicela ukubuza ukuthi yonke lento othi and njengoba uthi usazoqhubeka ufuna umzisa ubuhlungu ngenxa yemali yami engivukelayo ubusuku nemini and enginengane enginezidingo ngazo. Kahle kahle kusho ukuthi mina bekumele ngikubale emaplanini zami ngazi ukuthi ngathi sonke isikhathi ngenyanga kumele kube nemali engikhiphela wena. Siyasizana. Kakugcina ukuthola usizo kuwe base usuyibe ngathi siyasizana. Akulutho anginankinga ke nalokho ukuthi siyasizana. Kodwa ngifisa ukwazi ukuthi uthi usazoqhubeka ngenxa yesinkwa, ngenxa yemali yami. Yebo, ngisazoqhubeka ubuhlungu and angifuni uzube right ukusobona. Khohlwa-ke mama angeke ngisokole engikulethele umdali ngeke kuhlabalale kanjalo. Kodwa ngizotshena kona nje ukuthi mina nawe lesihlangana khona ushintsha indlela. Iyona kumele ngitshene lokho. Kodwa sisi bengenza mhlawumbe nafike la noma ngeke kwenzeke.
Singamcela afike but ngeke uzobe namhlanje. Kulungile, khululeka. Ngelinye ilanga. Oh, uthi akanayo inkinga, right? Uthawona inkinga uthi ungafika? Okay, kulungile ke. Sizomela. So bazokulanda kweso ngicela ufike and konke lokho ngifuna ukusho phambi kwami ngenxa yesinkwa. Hayibo. Nihlangene ngabo Gold Digger nisebenzele emakhaya ingane nisebenzele emakhaya. Yes, ngeke Gold Digger vele ngenzani? Desibovana lesi. Lo gogo lo. Ngiyabonga kakhulu ngesikhathi sakho kodwa ke ngisazokufonela sikhuluma soba uthi because ngiyadinga ukuthi ngikubone nje ubuso nobuso. Ngiyabonga kakhulu. Yo, kanti erese kuphilwa kanjani mekuthi okay ngazi ukuthi kuningi kodwa ke ungivumelile mangimcela ukuthi ngibuye ngimfonele sibuye sikhulume soba uthi na kanjani ngiyonicela ngesikhathi senu okuhliyezwa ngisho ngesikhathi senu niphinde nibuye because ngiyacabanga ukuthi lento bese adinga ukuthi sisolve ngesimanga sokuthi wacela imali esiko akayithola ngakwena wase wenza yo sengazenza isizathu esingaka abazali bakhe sanabo naye isinqumo esingaka esikhulu ngalendlela ngaphezu kwamandla namanje and uthi usazoqhubeka akagcinile ngenxa uthi usazoqhubeka usho kanjalo uthi usazoqhubeka and uthi udinga ukubona uhlupheka ngelinye ngenxa yesinto ikona ngeke kwenzeke ukuthi into engidinga ukuyazi right now ukuthi usayimisela ngokuqhubeka noBongumusa ngiyimiselanga awemisela vele akanayo le mali bengiyitshela ukuthi unayo so sengiright manje. Oh, okay. Uyazi yena ukuthi wena usuright ngalokho? Uyazi ngimtshelile. Futhi kahle kahle uBongumusa uzoluza ndawo zonke. Ngoba nami ngizoshiya phansi phela. Akwazi ngibhanqane ngane encane kangaka. Oh, usuright. Hayi ngiright. Awusafuna into ezihlangana. Ezongihlalisa naye vele ngikhathele nokuthi ngize ngimondle nakho lokho bese kunesicefe vele. Sho ukuthi senihlangene ngabantwana. Sehlangene ngabantwana futhi nakho namethi uyaphuma kunankinga. Mithi afuna ukuzimisela nasebantwaneni anginandaba anginankinga ngeke ungihlule kondla ingane zami. Usangangivumela mengithi asiphinde simlande uBongumusa siphinde silande naye uzodwa. Asekho isidingo. Sengiyabona ukuthi ngizola impi ngeze. Mayethi uzodwa akakaqedi ukuphula inhliziyo. Unamanga. Unamanga ne? And lokho ukukhuluma efonini ngiyamazi uzodwa. Bengizomfonela uBongumusa uma ngabe ethi okuhle usafuna ukuqhubeka naye kwezothando kodwa mayethi use right kulungile angiboni ukuthi sisakhona isidingo sokuthi simfonele ngoba uyachaza ukuthi akanayo le mali le abeyitshela unayo but ke uyabona ukuthi uBongumusa uphile kanjani nawe ya sengibonile and ngiright nami ngiyaphuma kuye ngoba phela akusizi ukuthi ngithi ngiphila impilo naye ngithi ngiyaqhubeka ngoba ngithi ngifuna kube nekusasa kube nokuthula kodwa yena khona kwenza behind and ukuthi ozasho okuhle ethini ubezela imali ndube muphi futhi imali yami la demopha ngoba phela uBongumusa akasebenzi waphela umsebenzi manje kuzongisiza ukuthi ngihlale nomuntu vele oncela igazi lami ongacabangi and melincela uyahamba uyosethifa abanye abantu okuhle ngiyabonga kakhulu ngesikhathi sakho ngiyacela ukuthi umkhululekise into esengifisa ukuyazi right now ile ukuthi kungenzeka ukuthi ekhaya ukhona umuntu ozobuka le video uthola ukuthi lenkinga efana ncamashini nale nkinga wena onayo ungafisa ukuthini kulowo muntu uthola ukuthi akafuni ukuyishiya relationship yakhe umuntu wakhe uyamthanda hayi engakusho nje mina ukuthi iphuma mongekho happy likhona ithuba elinye la ngaphandle uzomthola umuntu ozokunika uthando akuhloniphe mina ukuhlala kwami ngiyazisola ngoba ube kuthiwa uaction ngawuthatha wasekuqaleni ngithola indaba amacici engabe ngifree ngiright engaba ngikhali nalesikhathi engihlalile singaka thina ngize ngizothola namaphenti okuwese kona okungibulale kakhulu inhliziyo engiyilo maphenti ungathola phi emotweni yami yonke okungibulala inhliziyo ukona konke kona okungibulala inhliziyo and ke nase sengithola nakuthiwa futhi kuhlanganise umngane wami umuntu engimbiza umngane ubusuku nemini uzoqhubeka uzwane naye angeke ngiqhubeka kahle futhi umngane into engekho vele kahle angiboni ukuthi kona umuntu ongimbiza ngomngane nami vele kwalo lunye usuku ngenxa lento eyenziwa uzodwa so into ukuthi ngiqhubeke noBongumusa asikho umuntu okenkingeni efana nami akaphuma ekusa-8 ngingaze agaxele ngoba uzogaxela but uyazi ukuthi thina meke sazala imizimba yethu ayibisafana nakuba singakazali so mawuthi umuntu obhekene nenkinga ecishifana neyakho uzothi akaphumi so ngamanye amazwi uthi ababe nesibindi sokuqala i-relationship akhumulela umuntu ongamzalisanga amqala manje uthola ukuthi uyafika kuyena umzimba wakhe awusayona lento ephezulu ekhekheni
Khona abantu abanothando ngamnyango. Okuthanda Yes. nako konke onako. Okuthanda nama-stretch marks. Yonke leyo nto okuthanda nekiwi yakho. nomkhaba, Nekiwi yakho. Elakhe ezilikophozile lingavuki. So nje wonke umuntu khona abantu abanothando ngaphandle ngenxa yesimo somuntu oyedwa akwenzile akukona ukuthi bonke So angeke bayafana. uzuvinje umzimba. Angeke ngivinje umzimba mina. Soze ngalapho ngoba mayiqhamuka manje ithuba mina ngizokhala phezukwalo. Angeke ngihlale phansi ngithi hawu nako kuba ngibuso sengilimazile sengihleli ke sengohlezi nginaka ingane ke ngiyabuya ngihlala endlini akusenampilo mina no mayiqhamuka umuntu esilisa ngibona ukuthi kufanele sizoyiqhubeka soqana indima naye ngikubeka eceleni umbongo usuke nje ya sengiqhubeka nalo ngibuke naye ukuthi ungizele nani. Injabulo ibalekile uthando likhona emhlabeni. Ngiyabonga kakhulu engazi ukuthi ungahlala upositive ngaso sonke isikhathi ungashintshi. Angisoze futhi sisiyami ngiyabonga kakhulu nami. Ngibuka lapha ekhaya niyayizwela nani musukuvinja umzimba. Yeah, kunzima for thina ama-females ukuthi usungaqala impilo entsha kade uphuma la ubusuthi uzinzile khona kodwa sesiyakuveza ngala ukuthi musukuvimbeka umuntu uma eganga uyaganga and ngeke uze uhlale kwi-relationship ukuze kufike izifo engangozulu izifo eziyokwenza ukuthi ngaso sonke isikhathi empilweni yakho uhlezi ulale uphuze amaphilisi because kuyagulwa la eminyango manje kunezifo eziningi. So uyakuveza right now ukuthi kunabantu abalothando la eminyango asithi hamba ugxuma uhlala but mekuthi ula ukhona awukho happy ubona ukuthi wenza njani ungamelwe impilo usaphila. So ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe ulike share mina ngiyethanda kakhulu bye. Is the Black Life TV.